Sanibonani, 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 sanibonani enhlelo zaze-Afrika. Eh, ngiyathemba niyaphila lapha emakhaya. Ngicela ukunibukisa nanku umbukiso kaNgizwe Mchunu oqoshiwe lapho eveza amahlazo kaSihle Zikalala, eveza ububi obebenziwa uSihle Zikalala esesikhundleni njengoNdunankulu waKwaZulu-Natal. UNgizwe uveze konke okubi obekwenziwa uZikalala esesikhundleni, uveza nokuthi akahambe liphume nobomvu. Ngicela ke mbukele ukuthi ubukele nansi clip, ungakhohlwa ukusubscribe. Ko 12 rand kulama toll gate tholakale sehla senyuka mahhala eke kuwona lamahhala esehla senyuka ngayo. Uyongibuza ungiphala ulimi, kuyothi mase bememezela ukuthi ishone epleli ibhiliyoni leli, ngoba sihle angifuni ukuthi ngebubele uthi ubhaka nje usuhamba. Mfana wakithi, bye bye, bye bye, goodbye Sihle, bye bye Sihle, bye Sihle, bye Sihle. Hamba, uyahlupha, hamba, une-anger, udakwa utshwala, unama feelings, umholo njalo unama feelings, ngoba ngelinye ilanga.